Ngikubingelele ngibukele phinde ngikwamukele ohlelweni lethu i-SK Media Production. Sicela ukuthi bakithi uma umusha kule channel uklikhe i-subscribe button kanye ne-notification bell so that YouTube ezokutshela uma kukhona esiphostayo okusha. Namhlanje sikuphathele udaba laphayana lokuthi uKhuzani Mfokampungose uthola ithuba eliyingqayizivele lokuthi adlalele umdlalo laphayana obizwa ngembewu The Seed kwi-e.tv. Ngokomthombo-ke mbukelo uthembekile sithola ukuthi abaphathi bembewu bakhethe uKhuzani ukuthi eze kulo mdlalo njengoba lo mdlalo bebonakalisa ubungasenzi kahle kubalandeli emva enyangeni noma eminyakeni emibili edlule. Bakholele ukuthi ekukhetheni kwabo uKhuzani njengoba ewumculi onabalandeli abaningi kuzokwandisa inani labalandeli ababukelayo lo mdlalo. Okunye kube isizathu ukuthi bakhethe uKhuzani ngoba kuwumculi abakholelwayo kuye okudlula kubo bonke abaculi abakhona abakamaskandi abakhona. Ngokusho kwephephandaba-ke mbukela uKhuzani sithola ukuthi uzobe edlala umdlalo laphayana noma indawo yokuhlela umcimbi omkhulu kuwo umdlalo imbewu. Kwazise phela balandela amagalelo akhe njengoba bekade ehlele umcimbi njengoba kade ehlele imicimbi laphayana njengogcwalisa imabhida nje. Abephephandaba bembukeli bambuzela uKhuzani ngalolu daba kodwa akazange ebe nokuphawula. Kanjalo nabaphathi bembewu babuzile ngalolu daba bangaphawula kwazisa ukuthi phela lolu hlelo belisamele ukuqopha ngenxa yokutholakala komunye abasebenzi ne-corona. Cela ukuthi mbukeli uma umusha kule channel click i-subscribe button kanye ne-notification bell sophinde sihlangane futhi nangokuzayo ngale phakathi sibonge.